Guys, please subscribe and help us get to 50,000 subscribers. Welcome to my fans on TV, Standard Bank Cup, Mamelodi Sundowns 1, Orlando Pirates 2. I'm joined by the chairman himself, Joaka Parks. Joaka Parks! Beyond the poor, beyond the poor, oh, Saijo Goja, beyond the poor, happiness after happiness. Abapakania ajabulile. Akangikale kanje ngithi oh papa wawa. You must have been my chair. Congratulations, my chair. I told you ukuthi awumangalo Sundowns ekubambezelayo. Thina sesiqedile sinqobile. Ayisasibambezeli no. Tell him, chairman. Mfo ngithebe ngikhathazeke kakhulu ukuthi iSundowns mayidlala nawe idlala into engasekho. Kodwa ibukise ngawe. Ngathi yazi uNkulunkulu ngisize. iSundowns ayigcine irecord layo nami ngigcine lami. Yeah. Of which ku PSL kwenzekile. The time uonisha uBobo uPhubobo. It's no way to be found. It's no way to be found. My first way to Twa uBobo ubalekile. Uthoba abuye ama-battery ambulance yasepitoli Tito. Thiwa ke uBobo isimthathile ambulance mafenzi wethu. Ulimele kakhulu uBobo. Yes. Uma ngisuka la eMbombela ngizaphuthuma khona esibhedlela ngiyombona. Bathi ushawe heart attack. Bathi ulayina sport. Bathi ngoba iambulance yasethembisa beyila eMbombela imphuthumise na sport. Yes. Masandawana Nkosi yami ngicela sonke simbeke emthandazweni uBobo. Siphuthume siyombona ukhosha uBobo. Ukosha uBobo uluze nokosha wakhe uRulani. Bewubuloshi. Bathu loju sadlala ama massage wamantombazana. Kumele kudlalwe game. Yeah, bathu sabhizi ngama massage wamantombazana. Uthemba inkosi. Akangiphume kulonje. I told the people ukuthi uRulani is still young for ukuthi anga knockout iPirates knockout. Yes. And then abantu abafuna ukulalela. I think bafuna ama last minute baba uThomas bakhona ngokubona. Today bakhona ngokubona ngoba abanye bebesho bathi hayi Joaka uyaphupha unikeza amalandeli bePirates into amathemba angekho. Yes. Ngeke ithi Sundowns inje wena uyishaya kuNetbank. Ngababuza ngathi iSundowns ngiyayibongela ukuthi ibe nelakhe engandele nobubani iSundowns. Yes. Without fear or favor. Yeah. Ukudlala ama knockout twice neOrlando Pirates Football Club. Yes. That's a big luck. Yeah. And then we prove them wrong. Yeah, because each one in Inhlanhla. Yeah. That's a test. Yokuthi uRulani is still young for ukuthi angaqomba iPirates. Even ngitshela abanye la emagarages manihlangana ngathi guys ngicela nibheke iMatch League first year Match League nishaye yona eOrlando ukuthi nishaye ngayiphi indlela. Yes. That game was a balance. Just unlucky ngoba thina sathola ukuthi sidlale rough eboxini nathola ipenalty. Yes. Yaphela game 1-0. Masibuya siya eLoftus. Yeah. Niyena na scorers sathola ired card. Yes. Sabuya sa equalizer saveza amandla more than nina. Yaphela igame 1-1. Yes. So of which sidlale ama game awu3. MTN sibashaya ama penalty
bashaya kwiligi sadraw kwi-second game ye-league. Yes. Namhlanje sihlangene ilast besifana namhlanje. Namhlanje besifana yonke into and besifana ukuvala. Today was the closing day for PSL. Phela igame yokugcina le. Ku-PSL. Angwazi ukuthi uhlala kweliphi ilizwe. Wena ongazi ukuthi iligi ivale nini, igame yokugcina ye-PSL ye-knockout namhlanje besiyowabeka phansi amakhokho. Yabona manje abafana bethu angeke nje baze bathole ngisho ne-punishment uma bengaphuma behamba nabantwana beyojayiva. Bangayojayiva namhlanje. Bangayojayiva namhlanje wawuqedile umsebenzi. Ngiyakuthola. And then chairman asikisa ukungena emlonyeni. So uTurulani usasemncane ukuthi akudle. Uzokudla makana how many years? Khumbula uRulani kunomlandeli we-Sundowns ophenikayo lana ngifuna sondela kumina. Zandawana ngisongibuza umina uzokuphendula. iPirates phela ukhumbule Bhakaniya kunomntwana cishe manje una 14 years to 15 years azange abona iPirates ithatha league. Ngabe iPirates idlalela league or idlalela iphi league? Then it's a football. Angazi kasikhathi ngishima league nduna uthi nawe ukhuluma ngamakhapu uyamphutha amakhapu yes. Bokuphi ngithatha i-triple back to back ngola kinikhwathi. Bekumuphi unyaka ndo? I think ngikhuluma ngonyaka ndo. Akhona uMandela ngithi bekusaphila uMandela. uMandela ubesaphila. Yebo noPenny Makadu ubesese South Africa sadlala ibhola iPirates ithatha league. Manje yes. iPirates igcina league ngoPenny Makadu yena iNetbank uMandela ubesaphila. Yena uMandela ngeNetbank ubesaphila. iNetbank ngiyithathe ngomanqoba mnqithi umanqoba uthatha iMTN wathatha ileague wathatha konke manje lokhunja ngoRulani. Ubekuphi kuMandela? Ubephila nobeseshonile. Ngifuna ukuzwa. Hayi manje uzongiphendula. The time uthatha iNetbank uMandela bephila nobeseshonile. Ubeseshonile uMandela. Kodwa wena babiligi igcine uMandela esaphila wena. Uthene ileague uMandela esaphila. Wena ugcine iNetbank uMandela esaphila. Mina ngithatha uMandela esavela shonile. Wena okay, how many years wena league udlala league noma mhlawumbe udlalela amakhaphu wonke amakhaphu. Mina ngithi wonke amakhaphu akhona ku-PSL shimana nakuyikhefu uvakashile uyabuya imasanda nalapho uqale khona imini oqale no foundation ukhumbula phela mawuyothatha I learn a asikhumbuzane Bhakaniya wena ngiyakuthanda ngoba i-history league yekhefu yayazi iPirates mayiyongena kwikhefu ubani wayithatha ileague ngaleso sikhathi abobani ama-reversiswa lapho ukuthi ababuye because bafeyila ukwenza ama-passport kwahanjiswa kwapotshozela iPirates ukuthi ingene kwikhefu. Yabona asikhumbuzaneni which means Sundowns what is doing is following ama-rules ePirates. Wena ngokurobha wena uthathwe senza wena uthathwe esportini sowuqedile kwathiwa hey buya kuthiwa konakele ngale khona umuntu owenza amaphutha wasithatha ngiyachaza ma uthi wayenza iphutha wayenzeni awuthi ngibuyele lana ukuthi ubona ikhefu ukuthi sirobha kanjani ntoni since ikhefu plus PSL people angeke ngomama athi ngibuza sikise mngane angeke nduna ukhoza kuthiwa bekangaqualify ukuphatha ikhefu uJessica bengaqualify ukuphatha ikhefu mngane wami bayenze ichase yokuthi umtsipe aye lapha kwikhefu because bazokwazi bebeni ngizokubambela yona mina ngijwayela ukhiwa mina lapho ikingela bayithatha come to football mina vele uyangihlula kodwa sinduna umuntu engimazi ukuthi iPirates ayimhluli masingabuyisela umanqoba sicheze awe uRulani. Tell man of the match chairman kwamele ngivale. Ungakayivali Kwamele ngivale man of the match Manapule Saleng. Oh Saleng. Oh Saleng. Oh Saleng.
Salem, Salem, Salem. Yeah. Salem, Salem, Salem. Hi, my friend. Salem, Salem, Salem. Yeah. Salem, Salem, Salem. Mfowethu amafezwe wethu akangibonge abalandeli be-Orlando Pirates Football Club isupport abayenzile kwisizini iqala isupport abayenzile kwi-Nedbank competition. Salute Mabhakaniya. Ngibonge futhi ne-Orlando Pirates Football Club i-performance abayivezile kwi-Nedbank iyesabeka. Siyabonga ku-management, siyabonga ukubambisana. Sithi ke masivala lezozo Mabhakaniya sinithanda nonke. Once a pirate, always.